nanza wethu nibonileke nonke uwile umuntu omkhulu. Uwile umuntu omkhulu. Le ndlela wengayo sonke besingazelele. Sebhlungu sishayile sonke. Kodwa ke ngicabanga ukuthi ke sewisifundo lokuthina. Imanxa ke kuzoqala impilo manje. Into engiphatha kabuhlungu ukuthi benivele nizixhangxhanga benivele ningezwa benivele ningafuni ukuthi nilalele ngesikhathi enifundisa ubaba. Kusho ukuthi ke leli khaya sekuzoba ikampunzi edlemini. Yoba ingamazenzela nje. Ngoba nakho umuntu omkhulu usuwele. Kodwa ke mina ngiyajabula ngoba ngistrong. Ubaba wangifundisa ukuthi indoda idle ithuthuzayo. Ingakho ke namhlanje ngeze ukuqiza qhakala ukuba khona kwena ngoba vele nikhombisile sakhona ubaba ukuthi anikwazi ukuzwa futhi anikwazi ukulalela futhi ngeke nikuvuse lo muzi wala ekhaya. Umncwabo kababa umelwe yimi. Nikhona nabafowethu. Naba umakoti bena ngazi noma umakoti noma unondindwa noma yini ungaba phela nihlala nabo. Omunye sezothi ucelile uSiphamandla lwasimazi nokuthi wacelana emsingeko sabafowabo angazi ukuthi usiko ke lake la ivumela yini into enjalo nakhona futhi washiselwa impepho kwabika ukuphuma kwakhe eyobika isihlobo esihle. Kodwa ke leyo ngeke ngingene kakhulu. Into engizayisho nje ukuthi igazi negazi liyakhuluma. Naye ke ngizonishiya naye bafowethu. Kusuka namhlanje ikhothe ikhothayo engayikhothe yayikhahlela.